Assalamu alaikum. Ukuthula makube kini. Sanibonani. Bafowethu. Yabona. Ngempela ngifuna ukuxwayisa inyanga ngemali eyibhoko. Yabona into eshiwo umpoka mthetho opyramid. Akadlali. Ngiyakutshela mina. Yabona mina mhlambe sengizame kane mangingaphosisi. Mina ngangiseyingane kodwa hayi manje sengimdala kanje. Ngihamba nabantu abadala abangafuni ukumamela. Mawuthi uyakhuluma uyingane bathi hayi thina ngeke sesitshelwe ingane thina. Lalela ngikutshela. Ukutshela indaba kwasho pyramid. Wathi ngikutshela indaba. Lalela. Mawuya kithi angeke ngisho ukuthi kithi kuphi ngoba nizohamba niyongimela estopini. Mawuya kithi between iDannhauser neNewcastle neDundee yakulapho nje between iDannhauser neNewcastle neDundee kunendawo abathi kusentendeka. Lapho ke entendeka kunomfula. Umgedo wakhona useduze komfula. Lalela ngitshela. Sihamba nomalume ke lapho. Umacingwane. Nami ke umshana ngikhona mina ngiphelezele. Ngoba phela sengike ngabona likhulu ngapha eGauteng. Yabo. Ase ngithi hayi ngizobaphelezela nje kodwa ngizohambela emuva. Yabona ubudombo bomntwana. Ucabanga ukuthi mawuhambela emuva lento ngeke ikubambe ngoba uhambela emuva. Yoqala ngabahamba phambili. Ayela ngikutshela ukuthi leya sentendeka injani. Ayigujwa. Okay? Umgede indlaliwe nje phansi ayikho ebhodweni. Ayikho emabhodweni indlaliwe nje phansi umendlalo. Uyafika nje wena ucoshe lokho okucoshayo uphuma uhambe mazi kunikile. Lalela ke. Indlela indawo yokungena. Hayi uyangena nje kahle kusemgedeni. Yabona? Umanka wagoba wacosha uhlamvu olulodwa. Uyavaleka umnyango la ungene khona kuvele kube mnyama awusaboni ukuthi ungenephi. Walibeka phansi bese kuyavuleka. Lalela ke. Base bethi ke no. Sizongena ke one by one ke. Mhlambe kukhona uzoba nenhlanhla phakathi kwethu zimuphe. Angithi yabona. Ophiwe ke usezosherela nabanye. Hayi nangempela ke singeneke inyanga bese imagcineni inyanga khona inyanga esihamba nayo yakwamzimela. Ibisimegcineni inyanga. Hayi singeneke ngamunye lutho. Mawuthatha nje uhlamvu uthi nje uyocaphuna uthi uyavaleka umnyango la ungene khona kuba mnyama usabona ukuthi ungenephi. Mawulibeka phansi bese kuyavuleka. Ubona ukuthi hayi uncishiwe ke bese uyaphuma. Yabo. Hayi sangena ke sonke ke one by one. Angithi yabo. Angena ke inyanga igaxa igubhu ke la wena owabona amaselwa. Igaxa igubhu la, igaxa ubuhlalo, igaxe enye into engathi ikhanda lenkawu kuncane nje ingathi ikhanda lenkawu kodwa nje sekuyithambo la khona lekhanda lenkawu isikali. Hayi ugaxe yona ke leyo nto leyo. Yabona? Uphethe ishoba. Uphethe nesinye isikhwama ke angazi ukuthi isikhwama lesi noma esamathambo noma kuneminye imithi ekhona lapha phakathi angazi. Kodwa wayephethe isikhwama ephethe neshoba. Uyabona? Igaxa ikhumba la imakwabo igaxa ikhumba la ngaphezulu. Ayiqokile iskiphi igaxa nje ikhumba la ngaphezulu. Yabona? Yase ifaka ke ibhlukwe yasi ilokhuzana ke ngebhayile zangoma. Lalela ke. Yathi mayingena inyanga.
wavaleka umgodi yasha induku ngaphakathi. Thina songashayiwanga zalile nje kuphela ukusinika imali ngoba besingaphethe emuthi. Wangena lo ophethe imithi angicabangi ukuthi khona akwenza ngoba thina bezisilinda uthi ungadobha nje uhlamvu lwemali bese umgodi uyavaleka. Yena wathi ngangena wavaleka umgodi same time sibhekile sibe ngaphandle thina. Wathi nje mayeqala ememeza ikhala la ngaphakathi. Sabe sihlaba thina ngamathupane. Siyaphi? Semotweni. Imoto ibuqama mana nala size khona. Uyabona? Hayi. Yasha induku yamvulela lento waphuma. Uma ephuma wagijima wasifica. Uthi niyabaleka niyangishiya. Kuthiwa hey, we baba. Thina sizwile phela ukuthi ziyakhala manje laphayana manje ayi. What if le nto ishaye wena bebuye izoshaya thina? Hayi, sihambile thina. Uyabo? Mase simbuqama manje nemoto sesifika emotweni. Iqhamuke le nto le. Ikhehla nje ilidala, yabo? Athi mayefika athi yenini, manini lapho sime. Athi ubani omdala lapha phakathi kwenu. Sonke sikhomba inyanga uthi nangu baba othe uyomdala othe size la. Oh, ufundisa abantwana umkhuba. Yashinduku. Sebemshaya phambi kwethu kushaya inyanga yodwa. Ashayi wathini. Uthiwa namhlanje ugcine ukuza lapha ya noma ukuya noma kumuphi umgede ugcine nci ukuyifakela into zakho lezi. Kwase kuyibambile lezi zinto lezi ikhehla liyabamba lanqamula yonke lento ikhanda leli unkawunyana leli nomgexo leli ufakile lanqamula lahla lapha lathatha isikhwama lesi lahamba naso. Wasala nebhayilodwa. Sangena ke emotweni ke sahamba ke. Sasinda kanjalo thina ngoba sasingaphethanga mithi. Ngixwayisa ke inyanga zakithi bafowethu ukuthi lento eshiyo upyramid ngempela iyiqiniso. Izipokwe azifuni uye lapha uthi wena uqinile uthi wena wazi umuthi uzothatha imali yazo ngomuthi. Mazizokupha nje zizokupha ungaphethe umuthi ungaphethanga lutho. Mazingeke zikunike futhi ngeke zikunike. Ngiyanitshela ke bafowethu ngithi lento eshiyo upyramid iyiqiniso mina ngiyayazi ngiyabonga.